Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Libekwe Wamacala 19 iPhoyisa lisolwa ngokubulala izihlobo ngoba lifuna imali ye-insurance. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ligcine libekwe Wamacala 19 iPhoyisa egama lalo lingurachel Shawukane oyiPhoyisa osolwa ngokubulala izihlobo ngoba efuna imali ye-insurance. Ubekwe Wamacala 19 okubalwa awukubulala, awefraud kanye nokudelela ingalo yomthetho. Leli phoyisa kube ukuthi ke ligcine linqatshelwe nebhayili. Kubekwa ukuthi icala lakhe libe selihlela umhla ka-18 kuyo lenyanga. Kube ukuthi ke bonke abantu abayizisulu bebe izihlobo zakhe futhi ezeselwe empilweni. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko esithe sabathinta kakhulu osukwini la izolo. uFaith Dlamini uthe engathi bese kuvele kumshubele njengoba ubengasakami nekhanda akabhadle nje impela ejele lo sathane. Mina ngazi ukuthi impela if usebenza uphakamisa umndeni not ukuthi ucindezele. Ukhayelihle welcome Sithole uthe ukukhohlakala nje kulomfazi bengizwa udaba lakhe manje lapha ezindabeni. Uzinhle Maphumulo uthe ubukisa ngokuxakeka kwabanye bomndeni wakhe cha ukhohlakele ngiyamnyanya impela lo sengathi engabhadlela ejele. Uthobekile ngema uthe imali impande yesono leso siza kulamani uthe waze khathaza nasemzimbeni nje ngizwa ngiyakhathala kuduma nekhanda mangicabanga lento oyenzile sisi inobulwane. Unomusa Thubi uthe waze wanonya umuntu wesifazane engathi ungabolela ejele. uStufuza Mtshalo uthe nangomunye uRosemary bayande impela oRosemary. Uthandeka Mathabu uthe amaphoyisa anenkinga ekhonyana awakebheka amaphoyisa nakho kwehla isigameko zawo amaphoyisa. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi comment section. Mina nje ntathela YouTube sengivuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.